Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi amazwi kaNkulunkulu adlulisele kubantwana bakhe ngoba uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini, ubaba omuhle, ongcwele, omangalisayo nowesabekayo. Uyathanda ukuthi abantu bambuleleke bazi ukuthi bahlele emhlabeni onjani, bahleli ebubini obunjani, bahleli kwi-danger nakwi-risk engakanani khona lapha emhlabeni, ngokuthi ufuna ukuthi amumbule ingubo usathane, amuveze ukuthi mbukeni ukuthi unjani, mbukeni ukuthi usebenza kanjani, mbukeni ukuthi uyiqili kakhulu kangakanani, mbukeni futhi ukuthi usebenzisa yiphi indlela ukuze anithole. Ngokuba lapha emhlabeni vele uNkulunkulu said these words ngabafundi bakhe ngezithunywa zakhe ukuthi la kulesikhathi sokugcina kuzoba nokudukiswa okukhulu okuningi, kodwa wasiyala wathi qaphelani ningadukiswa muntu ngoba kuzoza abaningi beze ngegama lakhe, kodwa bonke labo kuyokwenzeka ukuthi akubona bonke abathunyelwe nguye, akubona bonke abenza intando yaNkulunkulu, kodwa abanye bazenzela izintando zabo noma bathunyelwe ubumnyama. So isitha into esiyenza kakhulu noma uNkulunkulu azama ukuyiveza kakhulu ukuthi isitha, bukani ukuthi sisebenzisa eziphi izikhali, bukani ukuthi siphethe ummese isitha. Njengamanje wena njengoba siphethe ummese, wena ngcono uphathe isibhamu ukuze masiza ngommese wena usheshe udile lesibhamu, usheshe uqede ngaso. Masiza ngesibhamu wena yazenze njani, faka i-bulletproof, wena faka izivikelo, faka izingubo eziyinsimbi, faka whatever ongayifaka ukuze masithi siyakudubula inhlamvu vele ijike ibuyele emuva noma iwele phansi. So kubalulekile ukuthi sazi ukuthi sithi sisebenzisa zonke izindlela, zonke izinto, every person, every item, everything, whether izinto abantu abazithandayo, whether izinto abazicabangayo, abazikhanukelayo, abazilangazelelayo, isitha sizokusebenzisa konke lokho to ensure ukuthi abantu abazani noNkulunkulu, to ensure ukuthi abantu bayaduka, because we are all in a destiny. Silapha emhlabeni, we are destined for something which is umbuso wezulu. Sisohambweni lana silapha emhlabeni, lolu hambo lolu esithunywe ngulo uNkulunkulu. Wathi kulolu hambo hambani nifake amazwi ami, hambani nispread inkazimulo yami, hambani ngidumise, hambani nenze izenzo zokulunga, nisiza abanye, hambani nenze okufanelekile, nenze kanje kanje kanje. But kulolu hambo lolu isitha sila eceleni sihlalela ukukudukisa wena ohambweni lakho. Kukuwena kodwa ukuthi ohambweni uhamba ubheke phambili noma uhamba ubuke emaceleni, because isitha sila emaceleni, and if you're gonna be looking all at the sides, you can be trapped. Uthi kwakuhle lokho, yazi ngiyakuthanda bese ushona khona. Fana nomuntu mezo driver ehamba emgaqweni, uyazi ukuthi uya straight eThekwini, ahambe emgaqweni athi uyabuka esayidini, hawu nayi imall ePavilion, hayi angivele ngene kuyona, buka ungiyezi yayinhle iney'tolo ey'ningi kanje, kanti wow yazi mhlawumbe ngayithola into engifuna, angene khona, kodwa usuke ekhaya ethi uyaphi, ethi uya eThekwini. So si-destined for inkazimulo kaNkulunkulu, si-destined for umbuso kaNkulunkulu ozayo, osondele. Athi uNkulunkulu asibe indlela ngoba uJesu uyindlela neqiniso nokuphila. So he is the only way, uyena yedwa ongayindlela yokuthi size sifinyelele kule ndlela, kule destiny le esibekelwe yona, kule nkazimulo le ekumele sifinyelele kuyo, kulo mbuso wezulu ekumele siwusebenzele size sifinyelele kuwo. So you cannot walk kule ndlela if uJesu ungenayo. You cannot walk because he is the only way. Uyena kuphela umalusi, uyena kuphela umphandli wendlela, uyena kuphela osusa ikhotha, osusa amazolo, osusa ameva, osusa konke. The only thing you need to do, you need to allow the Lord to do zonke lezo zinto ukuze uzokwazi ukuhamba endleleni yakho ngokulunga, ngobuqotho, nangokuqonda, nangokwenza ngendlela yaNkulunkulu, nangokwenza ngentando kaNkulunkulu, because many they think ukuthi mabehamba la endleleni kumele bahambe ngendlela yabo, ngokucabanga kwabo, ngokufisa kwabo. But no, kumele uhambe ngokuyalezwa uNkulunkulu, ngokuqondiswa nguye, because he is the only one who understands what is in there, what is in the future, what is in there tomorrow. Uyena oqondayo ukuthi no man isitha sikubekela ugibe thizeni. That is why afike kuwena uNkulunkulu ngephupho athi buka into ezokwenzeka kusasa, usheshe uzisize, usheshe uyiqalekise, usheshe ungayi lapho
ukuthi uhlela ukuya khona, but wena ngokuthi ufuna ukuhamba ngendlela yakho uzohamba ngenkani, ebese uba nenkinga ebekubonisile uNkulunkulu, ebezamile ukukusiza. So the only way esingakwazi ukuthi sizisize ngayo thina abantu, it is by listening, it is by allowing uKristu ukuthi abe ngumalusi, it is by allowing iBhayibheli, it is by allowing incwadi engcwele ukuthi kuhole endleleni, it is by allowing it to read it to you, so that izokunikeza ukudla okumnandi okuzokupha amandla ukuthi uqhubeke uhambe endleleni, because sisonke sisendleleni, but kukuwena ukuthi ukuyiphi indlela, whether uye kufeni okuphakade noma uye kuphileni okuphakade. And abaningi, they have chosen. Nelithini iculo, khethe yakho ngoba indlela zimbili, enye iye ekufeni, enye iye ekuphileni. But uNkulunkulu ufisa ukubacacisela abantu ukuthi lalela, yabo le ekufeni baningi vele abayithandayo, because ababoni, because kunendlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo singukufa. So abantu abaningi ababoni ukuthi izindlela abazikhethile ziye ekufeni, but they think ukuthi ziye ekuphileni. They think ukuthi ngoba uNkulunkulu unomusa, unobubele, unothando, noma bengaqhubeka nezinto abazenzayo, at the end of the day bayakuphileni vele. At the end of the day uJesu uzobuyela bona lapha emhlabeni, uzobathatha, ngeke aze abashiye. Ngabashiya kanjani iy'ngane zakhe? So I want to enlighten to you today ukuthi indlela ekufeni ile ndlela yesono, ile ndlela yobumnyama, ile ndlela yamanga. Sorry, but isihloko sethu namhlanje sithi the devil has put a dummy in your mouth. uNkulunkulu uyathanda ukuthi izinto eziningi siziqonde ngama-examples, ngezibonelo, ukuze uzokwazi uku-understanda, because ubeka ama-examples ngezinto esizaziyo zonke. Akekho umuntu ongayazi ingane encela ithithi, encela idamu. Sonke siyazazi izingane ezincela idamu, siyazazi, and uNkulunkulu is explaining each and every topic, each and every item, ngayo yonke indlela, to make you understand ukuthi uNkulunkulu applies ngazo zonke izindlela empilweni yakho, to make you understand ukuthi uNkulunkulu ufuna umqonde to what extent, because uyabona ukuthi abantu kunokuthi bakhule spiritually, kunokuthi bakhule ekukholweni, kunokuthi bakhule kwazana naye, they are going down, they are dropping, kunokuthi ba-increase, they are busy decreasing, they are descending, kunokuthi ba-ascend. That is why uNkulunkulu is going to use examples abaningi abangawabona ngazuthi yo Nkosi yami uzodlala ngathi uzosenza ingane, because you are children vele spiritually. You haven't grown, you haven't known the Lord, and you are being made dumb each and every day. Wenziwa isiphukuphuku nsuku zonke ngokuthi ungakunakekeli okumele ukusize wena, ngokuthi ungakukhandlekeli okuzokondla wena, okuzokwenza ukuthi ukhule, okuzokwenza ukuthi wazane noNkulunkulu, okuzokwenza ukuthi uconnecte nezulu. So if you are not in that path of going to that direction, that route, then you are going in the very bad route, and you are going down. Mawuya phansi uNkulunkulu uyaqhubeka afuna ukukulanda khona lapho phansi la uya khona, ngokusebenzisa the examples that are going to be suitable for you, azolingana nawe, because you are young and you are getting younger and younger each and every day. If you are not growing spiritually, if you are not willing to awaken your soul, if you are not willing to do intando kaNkulunkulu, then you are getting younger and younger. The Lord wants people to to understand all these things. That is why enza ama-example ngezinto abantu abazaziyo, ngezinto abazokwazi mhlasimpe uNkulunkulu mhlasimpe bazo-understanda if ubabekela ngale ndlela, mhlasimpe bazo-understanda if bebuka bapictureishe ingane encela idamu ukuthi le ngane kahle kahle kwenzakalani ngayo le ngane, you know, things like that. uNkulunkulu ufisa abantu baqonde izinto ezikanjalo, so that bezokwazi ukuthi kumele bazisize kanjani, baziphulukise kanjani, kumele benzeni, bengenzi ini, ngoba isitha sila siyabhonka njengebhubesi, sifuna esizomugwinya. Okay, we need to understand singabantu ukuthi isitha siyiqile. Yabona lebo buqile sabenza lapha ensimini yase-Eden, sisabenza namhlanje. Sisafuna indlela, sisafuna iplot yokuthi ngingangena kanjani, ngingalwa kanjani, ngingamthola kanjani usibanibani, ngaliphi ithuba, ngayiphi indlela, ngayiphi item, ngamuphi umuntu. And njengoba siyiqile kangaka, abantu abayiziwula abanganaki siyabahlakaniphela kakhulu, and abaningi sebehlakaniphekile.
Sesibahlakaniphelile. Sorry. Sesibahlakaniphelile. Sabazuza saqeda sathola yonke into esiyifunayo ngabo. And already they are in the bag. And they are just being used. Let us underline leli gama elithi idamu. Dummy. It means dump. Kusho ukuthi uyisiphukuphuku, uyisilima. It means dump. You are so dump. Umuntu odumb noma oyisilima, umuntu ohluleka ukuzicabangela. Umuntu ohluleka ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lokhu kubalekile, lokhu akubalekile. Umuntu oyisilima, umuntu ongakwazi ukusebenzisa kahle isikhathi. Asimoshe isikhathi azi kahle ukuthi kunemonto ekumele ayikhave ya7 kodwa avuke ngo6. Azi kahle ukuthi wenza kancane emegeza uthatha i-hour lonke. Usazodinga ukudla. Kuningi uyisilima leyo muntu loyo. Umuntu onganaki, ongalaleli, ongezwa uyisilima because whatever suke etshelwa yena isuke izosiza yena kodwa ngoba akafuni ukuzwa futhi unenkani, loyo muntu is being named as a fool. You are titled dump. That is your title. And idamu libulima. You know when mothers put amadamu einganeni emlomeni ingane ukuthi basuke benzela ukuthi bathule. Because ngeke uzuyifaka ingane idamu ayithulele bakithi ngisho ngolutho kodwa iqala ikhale. Athathe ithithi leni noma athathe idamu ayifake emlomeni wayo. Mind you, lokho akuvimbi ukuthi ingane ilambile la eswini. Akuvimbi futhi ukuthi lento eyikhalelayo isayidinga namanje. Because in most cases ingane izifakwe idamu isuke ifuna ukuncela. Isuke ifuna ukudla. Isuke ilambile. Isuke ifuna ukufaka something la eswini. That is why uthi uma uyinikeza idamu iyolisakha ilimunce. Ngebelieve ukuthi kuzophuma something. And ezinye izingane izolimunca leli damu, ilimunca ilidonse. Inethemba, libe linethemba ukuthi lizophuma ubisi. Lizophuma ubisi. But that doesn't stop the fact aluphumi ubisi. The fact that libe limuncile for an hour, for 2 hours, up until izidoze off, up until izizumeke, akuvimbi ukuthi aluphumi ubisi, akuphumi lutho kuleli damu. Ngisho ingalimunca kangakanani. Inqobo nje vele into ekade ivimbwa noma into ekade yenziwa umzali ubenzela ukuthi ingakhali, ingalibe limbangela isicefe, ingalibe lifuna ukudla because yena akanasikhathi sayo njengamanje. So ngale nkathi eyinikeza this dummy uyitshengisa ukuthi isilima kangakanani izolibe limuncana nalento kungaphumi lutho kodwa iqhubeke imunci ngoba nayo isilima leyo ngane leyo. So the word dummy, idamu lengane lisho ubulima. Iyomunca ingane idamu, ilimunca ingane idamu. Bese kusiza ngani? Ngoba kuphuma lutho. Iyaqhubeka iyalamba. Iqhubeke ilambe. Izilale ingane. Ilale injalo ilambile. But ilibe likhalile. Because ilambile. Iyakudinga lokho ekudingayo. Incwadi nje uNkulunkulu ayivezile kakhulu ngalesi sihloko incwadi kaIsaiah 55. Sifunda nje ngokusheshsha. Isaiah 55 verse 2. Ofundeka kanje. Nichithelani imali kukho okungesiso isinkwa. Nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Ngilaleleni nokungilalela, nidle okuhle, umphefumulo wenu ujabule ngamanoni. Nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Nenzuzo yenu in something enganelisi. Yes, you're a child, you're busy sucking lelo damu. Uyalimunca, usabathe uyalimunca. Kodwa kuphumi lutho. You just wasted time nje ngokuthi umunca. Time sokuthi ngabe uyadla. Time ukuthi ngabe uyakhula, uba fulfilled. But ubumuncana lento engekho.
umuncane lento engaphumi lutho. Because ingane ikukhala ngoba ilambe ngampela, hhayi ngoba idlala. Akekho umuntu ongavele akhale nje ebengayidingi into. Because even ngisho umuntu omdala, yabo uma sekuthiwa kukhala umuntu omdala, usuke esekhala ngoba nakhe sekonakele ngampela. Yabo uma kukhala umama ekhaya, ekhaliswa umyeni wakhe emshaya njalo, usuke sekonakele ngampela. Makukhala ugogo ekhaliswa yamzukulu omhluphayo, kusuke sekonakele ngampela. Izinyembezi aziphumela mahhala futhi aziweli phansi. So if umuntu ekhala, even ngathi uwumntwana, usuke engakhalela mahhala. There's a lot. So why are people busy wasting their energy? Because leya ngane njengoba ilibele imunca lapha, imosha amandla ayo, imunca into engekho, kungaphumi lutho. Because akuphumi lutho nkosi yami edamini, akuphumi lutho. Ngisho ithi iyathanda ukuthi kuphume something, ngisho kuthiwa imunca ngokushesha, imunca slow, imunca, akuphumi lutho edamini. Akuphumi lutho and akusoze kwaphuma lutho. Bese kuba khona-ke lezi-ke iy'hlakaniphi-ke ey'ngqabashiki. Uthi uyifake idamu, phu, uphose lapha. Uthi uyinika idamu, uthi phu, uphose lapha, iqede iqhubeke ikhala. Noma iqale izwe, iqale izwe ukuthi hhayi akuphumi lutho lapha, phu, shaye ngalo idamu ingane. Why? Because yona iya-understand ukuthi ngenziwe isilima lana. Akuphumi lutho la. Why uma libele nginikeza lento le okungena lutho kanje kuyona? Why uma libele ngifakela lento ngibhizi ngiyamunca into engekho uma udlala ngami? Phu, ilahle lapha ingane. That is the smart child. Azasho umzali ukuthi ave ehlakaniphile. Uthi uma umnika idamu njalo lahle lapha because uyabona ukuthi akuphumi lutho la. Obonayo, onamehlo avulekile, knows and sees ukuthi akuphumi lutho kuleli damu. They can understand ukuthi akwenzeki lutho. So what is this doing to many people njengamanje lesi sikhathi sokucela? Yabona imali, I will always put the truth in the table. Kube umuntu ozikhethelayo ukuthi uthatha kuphi ushiya kuphi. Yabona imali, we have all been lied to ukuthi le mali le iyaphilisa, imali iyenza yonke into, ukwazi ukuba successful ngayo. But sonke siyabona ukuthi kwangamanga lokho. Akusilona iqiniso. Iyayisebenzela impela, yes fine ngiyavuma. But ayikunikezi yonke into oyidingayo. But awuphumeleli ngale ndlela obucabanga ukuthi ungaphumelela ngayo. Because le 2.5 oyiholayo kupheleni kwenyanga ithengana igrosa kuphela. Because even the transport fee ngayo leyo mali leyo igcina isishort at the end of the day. Zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni, abantu abazilangazelelayo, abazigijimelayo, bagijimela inzuzo enganelisi. Because uzitshela ukuthi wena uzuzile, waba right. But imali ngisho usunayo, abantu baze basho bathi yazi imali ayanelisi. Ngisho usunayo ufuneni, uphinde ufuneni. Ngisho wena 10,000 ebank uphinde ufuna omunye futhi. Ngisho une-1,000,000 ufuna elinye futhi. How about I have 5 million? Usunawo 5 million, how about I have 10 million? How about akwanelisi athi uJehova? Why are we wasting imali yakho kunto engesona isinkwa? Because people think ukuthi isinkwa sokuphila ukuthi baphile ngazizela abaphila ngazo. They think ukuthi konke okwenzeka lapha emhlabeni bayadla ngakho. But you're just eating physically. Spiritually, you are so hungry. Your soul is so hungry. Your soul is super crying. That's why. Nifake inzuzo yenu kwinto enganelisi. You think uzuzile uphelile uqedile. Kodwa akwanelisi lokonaka, akwanelisi. Inzuzo enjani ke le enganelisi yona? People are wasting their time ngendlela eyisimanga. People are wasting their energy ezintweni eziningi, ezahlukahlukene, ezingekho right, ezingasizi ekugcineni kosuku. Nanso-ke indaba esekuthenini. The devil has put a dummy in your mouth. Uthi umphefumulo wakho ukhalela uNkulunkulu, ukhalela ukuthi yaze ngabe ngiyenkonziweni, ukhalela ukuthi yaze ngabe ngifunda iBhayibheli, athi usathane yokahle wena. Akufaka idamu. Lela damu yini lokuspendisa emsebenzini whole day. Umphefumulo wakho ukhale umuntu ophuzayo utshwala, ubona mhlawumbe isithunywa sikaNkulunkulu noma udlule enkonziweni, ukhale umphefumulo wakho uthi yazi kube ngiyangena la avela qhamuka omunye umngane wakhe yasambe wena siyoshibiza lapha. Umphefumulo wakho ukhala ubhema
Uthi yazi ngabe ngiyayiyeka lento athi umngane wakho hayibo uyekela ukuthi ube njani uzophathwa ikhanda. Ukufaka idamu emlomeni. Because umphefumulo wakho uyakhala uhlezi ububula ukhalela uJehova, uhlezi ukhalela izwi likaNkulunkulu, uhlezi ukhalela iqiniso, uhlezi ukhalela ukukhanya, uhlezi ukhalela ukuthula, uhlezi ukhalela injabulo. Usathana akucindazela athi hlala kuleyo relationship. You do not need to have peace. This is your peace. You can never survive ngaphandle kwale ndoda yakho le dlwengula ingane yakho. You can never survive because iyona esebenza kahle, iyona esebenza ka-Transnet, iyona ewuprincipal esikoleni, iyona ezokondla. Akekho umuntu ozokondla umndeni wakho awunendaba nawo. Noma ingayidlwengula ingane yakho hlala khona la, ayikho into ozoyenza. So ngisho ungakhala kangakanani umphefumulo wakho, ngoba umphefumulo wakho ufuna iqiniso, ufuna ukuphila, ufuna ukuphulukiswa. Ngisho ungakhala kangakanani, isithi silolu sekufaka idamu nje. Sithi thula msindo, vala umlomo, ukhalela ukuthi kube njani wena ngampela. Why do you need to save yourself? You do not need to save yourself. Lalela, ngifaka leli damu ngithi thula njengamanje. Intando yaNkulunkulu esanda kwenzani leyo? iBhayibheli esanda kwenzani? Ufuna ukuya esontweni? Cha, akunikeze umsebenzi ozokusebenzisa whole week. Aphinda athi ngosuku lenkosi ngesisabatha double pay, ngesonto double pay. Enzela ukuthi ungalinge nangelilodwa ithuba wafumana isikhathi noma wafunana umqondo ne-understanding yokuthi uyayidinga leya ndawo, uyalidinga lela qiniso, uyadinga lela Bhayibheli, uyakudinga konke lokho. Ukuthi uyahamba endleleni eThekwini ulibona iBhayibheli uthi yazi kube ngiyalithenga nje iBhayibheli ngizifundele nami. Athi cha, sebenzisa lo 200. Yazi lo 200 ubuthe ufuna ukuthenga iketelo, awunalo iketelo olifile, ubonile ingane zakho zilibulele ekseni. Kanti ibikhona enye iplan, bungayenzi enye iplan, mhlawumbe iketelo bungathenga next week. Kanti la eThekwini ngeke uzuphinde noma ngeke uzuze la soon. And the idea will only come once. It will not come many times. Unless if uNkulunkulu ukuthanda libe lokulonda ukhola uhamba nawe ngaso sonke isikhathi. So the truth of God will come to you once, because the truth is one. uKristu munye, uNkulunkulu munye, ukuphila kunye, ukufa kunye. And uKristu wafa kanye efela izono zethu. So angeke azilibele efelana nawe ufuna uqhubeka kwenza isono, kumele akufele futhi uqhubeka kwenza isono, kumele akufele futhi uqhubeka kwenza isono, kumele akufele futhi. No, that is so not fair. Angivumi ngenkosi yami mina. Angeke, cha, akwazi ukuthi kube kanjalo. So isitha sifaka idamu emlomeni wakho, because your soul is hungry. It's super hungry for God. It's super hungry for ukuphulukiswa. It's super hungry for ukuphila okuphakade. It is super hungry for umbuso wezulu. It is super hungry for the truth. But nangu uSathane ohleli la emhlabeni uzokufakela idamu athi thula mphefumulo ndini. Uthule ngampela nawe, wamukele lokhu ukuthatha ngaleso sikhathi, uqhubeke uyiphuzele nawe, uqhubeke uyibhemele, uqhubeke uyifemele, uqhubeke ube nomona, uqhubeke uthakathe. Athi umuntu yazi akusavumi, angisathanda ukuyenza lento. uSathane aqhubeka akunikeze the opportunity to do it more and more and more. But your soul is crying ngaphakathi. Umphefumulo wakho uyabubula ngaphakathi, udinga uJehova, ulangazelela ubaba ohlala ekhaya ezulwini, ulangazelela ukuphila okuphakade, ulangazelela ukuphulukiswa, ulangazelela inkazimulo kaNkulunkulu. But sithe sizokubamba ngezinto zalapha emhlabeni. Even your marriage ungakubamba. Uthi ufuna ukuya enkonzweni kuthiwa hayi lalela sisi kunomcimbi la ekhaya, ngeke uzukwazi ukuya enkonzweni namhlanje. Lalela la ekhaya shisa impepho, le nkonzo yakho nje ngeke ithi ayiwahlabela amadlozi ngeke. Kuzomela ukhethe-ke nawe, ukhethe indoda yakho. Izingane zakho uthi ufuna ukuya enkonzweni noma ufuna ukufunda iBhayibheli lakho, zithi ma siyakukhipha sifuna ukuyisa emall nani. Ushiya iBhayibheli ulilahle lapha, uqhubeke uhambe emall. Everything is being used la emhlabeni. Everything is just njengedamu, because kuvimbezeleka umphefumulo wakho ekukhaleni khona uzothula. And if uyisiwula uyisilima ngaleyo ndlela, uzolivumela leli damu libe ulisaka. Because the more uhamba nezingane zakho uyitshela ukuthi ufuna injabulo lapha, kanti cha, you're just wasting time. Kuyomosha imali nje kuphela, ayikho injabulo lapha. Injabulo ye-hour kuphela, nifike nibuka imovie lapha, nidle popcorn, leya popcorn uzoqhofoza la ekhaya. Imovie bungayibuka la ku-TV yakho, bungayitholela i-DS noma uyibuke la efonini yakho on YouTube, but ufuna ukuyokubuka lapha. You are wasting time. Everything is being used against you, so that umphefumulo wakho ungeke waze wadla. Isitha sithatha idamu silifaka emlomeni wakho ngazo zonke lezi zinto ezikhona lapha emhlabeni. Ngoba umphefumulo wakho uzohlezi ukhala. Ngiyakuthembisa uhlezi ukhala ulangazelela uNkulunkulu. So if uyisiwula, then isitha silifaka lelo damu umunce lona. Leli limoshela isikhathi.
lelimoshela ithuba. And i-opportunity yaphela. Isikhathi siyaphela, umoya kaNkulunkulu uyahamba lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu uyahamba, I promise you. And anifuni ukuthi uhambe. Ngiyanithembisa anifuni ukuthi uhambe because mase usuphelile ngeke kuba lula. Ngeke kusafasteka, ngiyakutshela. Ngeke safundeka iBhayibheli nhlobo. Because uSathane uzobe sebusa esetanasa ngazindlela zonke esegcwele yonke indawo. Ngeke kusayeke enkonzweni ngiyakuthembisa ngeke. Ngeke kusayeka kumama bomthandazo bongolesithathu bangolesine ngeke usayeka. Because even manje vele uyabona ukuthi abantu bayaphelelwa uthando. Abantu babhizi nezinto zabo. uSathane ukufakela idamu. Athi hlala ekhaya uye enkonzweni yaselesine wanayi wena une-order wena elibalekile kumele uhambise lobuhlalo. Wena une-order wena elibalekile kumele ulithunge. Akuhlalise la uthunge ufakele idamu lebele usakha lo. Ngitshela ukuthi uyazuza la ngale mali letholo 120 each and every day obani le mali ephinde futhi spend ke very very carelessly and uselessly. So ufake idamu emlomeni wakho umuntu kaNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi abantu benga-understand if ngibeka ngale ndlela ukuthi ufake idamu emlomeni wakho. Because sonke siyazi ukuthi ingane ifakwe idamu emlomeni kusuke kumoshwa nje isikhathi. Kodwa ekugcineni kosuku isuke ilambile la esiswini. Ilambile ifuna ukudla. Idamu lenza ukuthi ingakhali ithule. So umphefumulo wakho ulambile ulambele uNkulunkulu. Ulambile iqiniso. Ulambile iBhayibheli. But yonke into ezokwenza ukuthi ungalifundi iBhayibheli iyona efana nedamu elifakiwe kuwena. Uthi kumele enkonzweni kuvele kushone kwamakhelwane. Mase kushoniwe kwamakhelwane, Nkosi kumele ngiyosiza, kumele kanti enkonzweni ingelosi yaNkulunkulu bizoletha umyalezo odinga wena. Kanti enkonzweni bekuzoletha le yamkhuleko yakho kade uyicela uNkulunkulu, bekuzoletha izimpendulo zakho. Uhambe wena ukhethe uke emgcwabeni nokuthi enkonzweni. Ukhethe uke emgcwabeni nokuthi uyosebenzela umphefumulo wakho ukuthi uyozondla wena. Ukhethe ukuthi wenze njani uyobungaza lapho uyothi bye bye. Kahle abantu asebashona akasenasabela emhlabeni. But loya muntu bekumele umthande saphile. Because uke emgcwabeni nje it's nothing. Fana nokuthi it's like ukuphelezela ingane makuthiwa iyahamba iyohlala le eChina. Ukuthi uthe bye bye kuyona isala ekhaya. Akusho ukuthi you are obliged ukuthi semele uzuyiphelezele ke manje uzoyibhabhayisa le airport. No, it's just a waste of money. Ungayivalelisa la ekhaya. E-airport vele uzofika ihlale nje isikhathi sincane igebeli balo ihambe. Kumele usebenzise another money to go back home phela wena. No, it's something like that. Uke emgcwabeni. It's nothing compulsory. Because vele bukade uphila nayo najabula kwenzeka whatever bekwenzeka ukumvalelisa nje uhambe kamakhelwane ubabone during the week. That's enough. Akunankinga. But ngosuku laNkulunkulu you have to ensure ukuthi usendaweni engcwele ngoba izingelosi yaNkulunkulu isuke izoletha umyalezo wakho, isuke izofundisa wena, izokhulisa wena, izosiza wena. So yiphika ingane kulizwe yethu. Uyilena encela into engekho, okungamanga, okuyinkohliso, onguduka, okuyitshela ukuthi uyasutha kanti cha. Because ingane libele incela idamu itshela ukuthi iyasutha, itshela ukuthi iyaneliseka kanti cha ayaneliseki. Izozigcinisa ilala, ilambile enjalo. And abantu iyona impilo abayiphilayo njengamanje. Utshela ukuthi umuntu uyaneliseka ngokuthi asebenze. Cha awaneliseki ngiyakuthembisa. Utshela ukuthi uyaneliseka ngokuthi afunda esikoleni. Cha awaneliseki ngoba nakho uthola imali u20 each and every day. Ayikho into owanelisayo. Utshela ukuthi uyaneliseka ngokuthi uye lapha ematshwaleni ube right ukhohlwe stress. Cha awaneliseki kunalokho uyancipha uyafa uzigumbela ithuna lakho kancane. Omunye utshela ukuthi uyaneliseka ngokuthi usemshadweni vele indoda yami yangithanda indoda yami nemoto wara awaneliseki ngalutho because umphefumulo wakho is hungry and le ndoda yakho ayifuni ukuthi enkonzweni ngoba ithi la ekhaya ngeke thina phela singahlabi ngenxa yenkosikazi ngcono unkosikazi kube uyena ukhetha la ekhaya akhethe amadlozi akhethe whatever kunokuthi akhethe uNkulunkulu akhethe impilo yakhe akhethe ukuziphulukisa yena nomndeni ukukhethisa ukuthi it's either ukhetha mina noma ukhetha lo uNkulunkulu wakho ngeke phela mina ngumzali wakho angeke uzuhambe away from umthetho wami la ekhaya. Wileyo ngane ekhohliswa ngaleyo ndlela ikhohliswe ngama games ikhohliswe ngamanga agcwele emhlabeni ikhohliswe ngemfebo ngokuthakatha ukuthi mongamthakatha nje umngane wakho uzoyithola indoda yakhe izoba ngeyakhe ithande wena. And lobo buthakathi lobo ukusondeza ekufeni yazi because unikela ngawe ukuze uthakathe loyo muntu loyo. And it's not a good thing. And uNkulunkulu uyabazonda benze okunjalo, uyabanyanya benze okunjalo and abasoze baba nethuba, abasoze baba nefa embusweni kaNkulunkulu. Uyitshela ukuthi yaneliseka ngokuthi usudiniwe wena wacasuka waba bovu ebusweni washintsha amehlo ababovu ufuna umtshela indaba zakhe.
Mase usumtshelile kona kwaneliseka kwakho lokho ufuna ukuthi waneliseke ngakho. Usumtshelile usumshayile ngifuna ukumshaya impela ungijwayela kabi. Ikona kwaneliseka lokho uyitshela ukuthi waneliseka ngakho ngoba nakho usudikini waxokozela. I promise you ekudineni kwakho ungasebenzisa nesikhala and uzombulala loya muntu. And then mase usumbulala lalela ke you have broken the law of God. And it's definitely going to jail and definitely going to hell if ungazivuma ngaleso sono sakho wazofica ukufa. So abantu bangayitshela ukuthi bayaneliseka ngezinto ezikhona lapha emhlabeni. Uyaneliseka ngoba nakho usuntshontshile wakwazi ukuthi uthole lento oyitholayo ngaleso sikhathi oyifunayo. Uyitshela ukuthi ukwaneliseka lokho. Awuzuzi lutho. Kunalokho uyaluza. Umosha amandla akho ngento engekho. Umosha amandla akho ngenkohliso ngamanga. Isithathe soqambe kakhulu amanga lapha emhlabeni. Sesibaqambele kakhulu amanga. Ngezinto eziningi, ngezinto zonke ezikhona lapha emhlabeni. Uyitshela ukuthi uyaneliseka ngoba nakho nosofa ungqovu ba 50,000. Wanelekiswa yini ukuthi uhlala kubona? Asazi sina ukuthi waba 15,000 noma singafika kwakho asazi. So dinga ukuthi usitshele wena shothi ngaso sonke isikhathi wonke umuntu ongena emzini wakho kumele umtshele ukuthi hayibo, laba sofa obonayo nje yazi abaka leather gallery. Waneliseka ukuthi usulifakile lelo zinyo lakho sekumele uhlezi ukhamisileke manje uthi njalo la uhamba khona njalo kumele uhleke njalo khona sewubona ukuthi hawu Nkosi yami ufakile isiliva elisha. Uyitshela ukuthi uyaneliseka ngalokho. Lalela wisigqila yazi. Wisigqila sokuthi kumele uhleke njalo noma ungasathandi. Wisigqila sokuthi kumele untshontshe njalo noma ungasathandi. Wisigqila sokuthi kumele ufebe njalo noma ungasathandi because uyitshela ukuthi uyaneliseka wena ngale ndoda yakho ngoba nakho iyudokotela. Ngoba nakho you always get ama benefits ukuthi ngithola incwadi kadokotela mahala. Kanti lapho isigqila sayo nje le ndoda. Yona inayo inkosikazi wayo embonile lapha i-neurosurgeon yalapha emsebenzini. Ayinendaba nawe, it's just using you because you know because of so ungayitshela ukuthi uyaneliseka. And lengane lezi ezidlula sezilahlekisiwe kakhulu ngezinto eziningi. Uyitshela ukuthi uyaneliseka ngoba nakho udayisa lapha emgaqweni for as many years. Uzuza lawo masente labo 2 rand, 3 rand ngosuku. Awusajwayele vele ungaphathi imali ngesandla sakho. Uyitshela ukuthi uyaneliseka ngalokho. Lalela usathana ufaka idama emlomeni wakho ukuze umphefumulo wakho noma ungabula kangakanani uqhubeke nalento oyenzayo. Uqhubeke usakhe leli damu lelo. Lokuqhubeka ukwenza lento oyenzayo. Uyitshela ukuthi uyaneliseka ngoba nakho uyinyanga abantu beza kuba banikeza imithi uthi uyabalapha nani uyaneliseka ngalokho. Lalela umthakathi wena. And awusoze wabona umbuso wezulu. Uyitshela ukuthi uyaneliseka ngoba uyisangoma utrain ezinye izangoma ukuthi zikhula kanjani spiritually ukuthi kwenzeka ini. Izangoma ziyizizwe zikaNkulunkulu. Uyitshela ukuthi uyaneliseka. Kanti awaneliseki next. Kunalokho uyisigqila. Umosha isikhathi, umosha ithuba, umosha energy. The energy yakho ngabe ufocus ekwenzeni izinto ezifanelekile. Child number 1. Child number 2. Ilengane sibonile ukuthi ngeke okwasezweni akukho kuyaphela futhi kuyadlula. Esibonile ukuthi imali noma ngayisebenzela kangakanani iyaphela lo 10,000 yes ngikuthole kwaba ibonus nani but uyaphela December usuphelile. Zonke lezi zinto ezikhona ziyaphela ziyadlula. Bengithi ngiright ngithengile ifridge elingaka kodwa selijamile selithule. Bengithi ngijabulile ngithengile iTV enkulu kodwa yavele yashawa izulu yathi kwaphela ngayo. Izingane ezibonayo ukuthi ngeke leli damu lo ngisakhe into engeka lahle lapha. Be that child ekwazi ukubona realize izinto lapha emhlabeni. And the only way you can do this it is by opening your eyes to reality. Because izinto eziningi abantu ngeke baze understand if they do not want to open their eyes to reality. Because reality le ekhona lapha emhlabeni ukuthi konke kwesikhashana konke kuyadlula. Athi Jesu ningabeki ingcebo yenu lapho kufika khona amasela nenundu lifohle lebe. Phese akakhulumi ngesela elizongena emzini wakho ligqekeze nani cha. Ukhuluma ngesela lokuthenga leyo microwave uthi uyafika endlini yakho vele iqhume. Usuyiwestile imali. Usuyiwestile ithuba, usuyiwestile isikhathi bo you could have done something else. So be a child ekwazi ukuba nehle livulekile. Ulivula ngani ihlo lakho? Ngokusaba uJehova ngoba uthi uqala ukuhlakanipha ngokusaba uNkulunkulu.
Khona uNkulunkulu ezokupha ukuqonda bese udede ebubini. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukuthi umthande ngenhliziyo yakho yonke. And yazi uma umthanda ngenhliziyo yakho yonke, uyena okupha inhliziyo ayivikele inhliziyo yakho. Uma umthanda ngomphefumulo wakho wonke, ukhanda sho ukuthi umphefumulo wakho awusoze wabhubha kodwa uzoba nokuphila okuphakade. Uma umthanda ngamandla onke uzohleze kunikeza amandla amasha. Uma umthanda ngesikhathi sakho sonke uzokunikeza isikhathi more and more years lapha emhlabeni. Ugcina imiyalelo yakho ufuna ukuthi umesabe. And uma umsaba uNkulunkulu uzokupha ukuhlakanipha. Only the wise can see the reality. Ngeke uzuyibone i-reality ungahlakaniphanga. Ngeke uzuyibone i-reality ungakucelanga ukuhlakanipha uNkulunkulu. Ngiyakuthembisa. But you will always be dumb. Ulambile. Umphefumulo wakho ulambile. Umphefumulo wakho ulambele uNkulunkulu. Womile, womele izwi. Ulomela every day, womela izwi ngaso sonke isikhathi. Yabo nje ukwazi uvuka ekseni uze ukuthi isisweni sami ngilambile. Oke ngiyopheka iparish, oke ngiyokwenza isinkwa, oke ngiyowenza ama-cornflakes, oke ngifuquze umfudumezo. Umphefumulo wakho ulamba the very same way ulambela uJehova. Umphefumulo wakho ulamba the very same way ulambela izwi, ulambela iBhayibheli ukuthi ufundele ngaso sonke isikhathi. Ulambela uJehova because uyathanda ukumlalela uNkulunkulu. And if ufunda izwi, that is when you can connect with the heavens. That is when you connect with the Lord. Even noma kushunyayela kanje, that is when you eat. Because utshela into oyidingayo, uyitshela into olangazelelayo, uyitshela into oyilambele ngalesi sikhathi. Because kusuke umzimba wakho odinga that certain food. So umzimba wakho udinga ushukela ngaleso sikhathi, udinga i-energy from the sugar. Umzimba wakho udinga vitamin D from that orange. Is it vitamin C? Vitamin D ilanga, sorry, it's vitamin C. Umzimba wakho udinga wonke lama vitamin from ama-veg, otamatisi nani nani. So umzimba wakho nomphefumulo wakho odinga ukuzwa amazwi ukuthi yazi mina ngisantshontsha, othi ngantshontsha khona ngeke ngize ngife. Ngoba mina ngisafeba othi ngakwenzi lokho khona ngeke ngize ngizithole sengifike lokufa ngilapha noma uKristu afike ngivalele le ndoda lapha ekhaya kade ngivaleleni izolo nangalela langa, ngivalele le ntombi namhlanje kade ngivaleleni izolo nangalela langa, because it applies both genders. Ngingayitshela ukuthi abafana ngoba amasoka nani nani kumele ayikho into enjalo. You need to be bound in marriage so that uzoba ne-union engampela ebusisiwe uNkulunkulu futhi. So people, wake up. Take out those dummies in your mouth. Anitholi lutho lapho nikhona. No matter how much you suck, no matter how much you try, still ngeke uthole lutho. Isikhathi sokufida umphefumulo wakho, ukudla kwemphefumulo wakho, uzothi sukudlile ungaphinde ulambe. This is the time. That time is now. The Lord can help you feed umphefumulo wakho. The Holy Spirit, the Bible is there to feed you. Ungaze washona indlala. Because wafa indlala. Asazi ukuthi kwenzakalani ngomphefumulo wakho. Asazi ukuthi kwenzakalani kuwena ngelinye ilanga. Only you and your Lord, only you and your Savior know and understand what will happen. Because uNkulunkulu asiwazi ukuthi umusa wakhe uhamba ufinyelele kuphi. Asiwazi ukuthi umusa wakhe uhamba wanele abangakanani ngoba wanele bonke ngaso sonke futhi isikhathi. But asikwazi lokho. Asikwazi ukuthi isikhathi sakho siyokuphelela nini lapha emhlabeni. Asazi. But you need to feed your soul so that if you feed your soul, ngiyakuthembisile uzokwazi uku-understand ukuthi ngingubani mina. Ingathi uzo-understand ukuthi ngingumphefumulo mina. Ngaphefumula uJehova. Ingathi uzo-understand ukuthi lalela yazi njengoba ngila emzimbeni ngisedokodweni nje kuphela. Umina ilonga phakathi because if I look at my hand, ngiye ngithi isandla sikabani lesi, isandla sikalihle. So who is lihle? Is the person inside. Mawubuka umuzi womuntu ikaMbhele. OMbhele obani akuzona indonga. Cha. OMbhele labantu abahlala lapha ngaphakathi. Noma ngabhala odongweni ukuthi kaMbhele kubhalwe esangweni ukuthi kaMbhele, but oMbhele yilabantu abangaphakathi. So zibuza ukuthi who are you? You are a soul inside you. Le soul lesithe senza isiqinisekiso sokuthi sifaka idamu
silifaka la emlomeni wakho ukuze ube busy ngezinto zasemhlabeni, ungeke waze realize ukuthi ungubani, ungeke wazi ukuthi ulambe kangakanani la emphefumulweni wakho ngoba ulambile. uJehova uyakwazi lokho, ngaba kawadlulisi lamazwi namhlanje. Umdali wezulu nomhlaba uyazi ukuthi you are so hungry, ulambele izwi kaNkulunkulu. You are so hungry, ulambele ukuthula, ulambele injabulo, ulambele ukukhanya, ulambele iqiniso, because only the truth will set you free. Iqiniso kuphela elizokukhulula kuleso sono ohleli kuso, iqiniso kuphela elizokuphulukisa, iqiniso kuphela elizokwenza ube ngcwele, because by the truth that is when kusuka wonke amanga esizalelwe kuwona sonke lapha emhlabeni. And mase suka amanga, that is when uKristu can come and dwell in you. And uKristu mase qhamuka ehlala kuwena, ingale nkathi uzombatha ke uhlezi uzivikelile ngomoya kaNkulunkulu, ngomoya ongcwele lo odingakalayo njengamanje, because siphila emhlabeni wezilwane, emhlabeni wemimoya, emhlabeni onezinto eziningi esingakazi sicabanga ukuthi sonke siphilisane nazo. And zimbethe imizimba yabantu. That is why you cannot see them with the naked eye. You can only see them spiritually. You can only see them if you have a spiritual eyes, ukuthi no, lo usebenzisa umoya thizeni, uyambusa futhi umenzisa u1 no2 no3. Uyawudinga lo moya, uyawudinga lawo mehlo ukuthi chola keke ngidlala ngisilima udlalwa ngami. Sengisebenza iminyaka emingaka, sengithi ngiya-retrain, sengivele ngi-retrain nje isinomi kanjani, kudlalwa ngami. Amandla amangaka sengiwamoshile. Lo mlungu ungithembisa ukuthi uzonginikeza u300, njengamanje usenginikeza u200, usenginikeza u250, udlala ngami. Uthi angenze njani? Ngoba sengibudgetile, sengiplanile. Ungabeki inzuzo yenu ey'ntweni ey'nganelisi, because azanelisi lezi zinto. Open your eyes bantu baNkulunkulu. Nalo ukholo, na insindiso. Ilanga saphumile, iBhayibheli lisafundeka, kusazileka, kusakhulekeka. Sophela leso sikhathi. That is why there will come a time whereby izintombi ezinhle nezinsizwa ezinhle ziyakumfuna uJehova esengasatholakali. And manje siyabona ukuthi vele umoya kaNkulunkulu has been drawn away from the earth. Akusandi manje amatende ezimvuselelo la khona abantu bebiza kuthiwa ozani uzokwamukela uJesu. But manje sekwanda amatende ama-celebrity, amatende o-Black Diamond, oTira, abobani. Kuyaxoxuzwa, kuyabhengwa, kwande ubumnyama kakhulu ngokukhanya. Isitha siyabusa and senza more and more each and every day, each and every second, each and every time. Senza worse, senze worse. So the devil is putting a dummy in your mouth. Remove it. Uthembe uJehova, uzokondla. Usathana ayikho into akondla ngayo ngalelo dami, but ukuvala umlomo nje kuphela. Ufuna ukuthi ungakhali, but uNkulunkulu ufuna ukunikeza ukudla kwangempela, ufuna ukufida. And mase uzudlile emphefumulweni, ngiyakuthembisa uzokhula, because udinga ukudla njalo. Sonke siyazi ukuthi awudingi ukuthi udle namhlanje kuphela ngithi bese ususuthela unyaka wonke cha, but udla every day, all the time. Either you eat 3 times a day or udla kangaka ngokuthanda kwakho. So ningacabanga ukuthi nakuNkulunkulu uzodinga ukuthi ufunde izwi kanye, ulalela inkonzo eyodwa, ufunde iBhayibheli kanye, hayi sengi-right senganele. Awanele, udinga ukufunda njalo, udinga ukukhuleka njalo, uxhumane nezulu njalo, udinga uyilalela njalo leyo ntshumayelo, so that you can grow. Because uNkulunkulu uyafuna ukuthi abantu bakhule, bamazi, bamqonde, benze intando yakhe, besaphila. Ngoba ukufa kula ngaphandle, kula eminyango, kulindele ukuthatha nanoma ubani, nanoma ngasiphi isikhathi, nanoma ngamuphi umzuzu. That is where Satan specialize akhe. John 10 verse 10. Isitha size ngokweba, nokubulala, nokubhubhisa. Njengamanje sesintshontshile, ngoba number 1 asinendaba vele nawe. Sesintshontshile, sakuncisha ukudla, sakwenza ukuthi ungalingi ulandela ukudla, ungalingi uthola ukudla kwangempela. And ekungitshotsheni kwaso sesiwinile, because uhlele ematshwaleni ngenkani, uhlele emfobeni, uhleli khona lapho uhleli khona. Sesiwinile, sesingitshotshile vele, because umuntu ongitshotshayo ngwestela isikhathi. If ngithiwa hijack ingane nje manje, i-hijack yohlaliswa ithunjwe at a certain warehouse, izosithola nesikhathi sokuthi yofunda, izosithola nesikhathi sokuthi esikoleni. Intshontshiwe, iwestelwa isikhathi lapho ikhona. So isitha sikuntshontshile, sakuhlalisa kulowo msebenzi loyo. Uthi hayi kade ngaqala ukusebenza la, ayikho indlela engasurvive ngayo, I need to survive ngale ndlela. Sakuwestela isikhathi,
So sikuhlalise kulo mshado usuhlala noma ungasathanda ubone ukuthi ayikho lento idlala ngami. Iyafeba each and every year ilethe ingane yangaphandle. Each and every year ilethe ingane yangaphandle. Sintshontshile sithi. Sakuntshontsha away from God. Away from truth, away from your home. Because ekhaya lakho enkazimulweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu yakuyaleza ukuthi udle kanjani. Sakuntshontsha isizwe sathi cha ungadli kanjani. Yakuyaleza uNkulunkulu ukuthi ugqoke kanjani. Sakuntshontsha isizwe sathi ungagqoki kanjani noma ungagqoki into efishane. It's okay. Sakuyaleza ukuthi kumele ushuqule, uhloniphe umuntu wesifazane. Sakutshela isithi ukuthi no, it doesn't matter. Ayisho lutho lento ayibo umshuqule uma kwenze njani. Sakuntshontsha isizwe sakuhlalisa emsebenzini sathi awudingi ukuya enkonzweni wena. Awudingi ukuthi uphulukise. Leli iBhayibheli uqale labelungu. Saqhambela amanga wodwa. Kodwa masithola iBhayibheli likhuluma ngathi thina abantu. Malithanda umakhelwane. Akekho umlungu othanda umakhelwane wakhe onendaba nomakhelwane wakhe. I promise you, Mrs. Smith, no Mrs. Wellington, akahlangana naye ukuthi unani, ushoda ngosawoti, ushoda ngespice, no, akazenzela okwakhe. So iBhayibheli doesn't apply to abelungu, I promise you that. It apply kuwena muntu omnyama elakho. uNkulunkulu welethela wena ukuthi lizofundisa wena, liqondise wena, lisize wena, lisindise wena. Likufundise ngawe. Likutshela ukuthi ungubani. Likutshela ukuthi phila kanje. Likutshela ukuthi ungakwenzi lokho. Likutshela ukuthi hamba kanje endleleni. Khona uzokwazi ukuzisindisa nokuzihlenga ezintweni zonke. Bathi sithi sakuntshontsha sathi cha. Awudingi lokho. Awudingi ukukholelwa leyo uNkulunkulu wena. Qhubeka namadlozi akho, qhubeka nezinto zakho, qhubeka now whatever. Qhubeka nomsebenzi wakho wena. You're so busy. Qhubeka with whatever ungayenza ngempilo yakho uzisize wena. Awudingi konke lokho. Sakuntshontsha. And then mase singintshontsile. Sikuphuzisa. Sokubulalela lapha ematshaleni. Uthi afika kule tavern kade iowner yakhona ibifuna ukuthwala namhlanje ithwale ngabo bonke abantu abaphuzayo la. Ithwale noma ngubani. Kade itarget wena. Fika inyoka yakhona iground. Thwalwe ngawo kufe wena. Singintshontsile sithe sakubulalela khona lapha. And mase sikubulele siyokubhubhisa le esiqokweni. Because mawufela esonweni you can never make it to heaven. So fese kuhleke futhi sithi ubuke ngitshotshile. Ngakubulala. Sengizokubhubhisa ke manje. Andukubhubha kwakho ngeke uzophinde uphile. Ngeke uzophinde uphulukise. That is why uNkulunkulu engajabuli ngokufa kwesoni. That is why uNkulunkulu ehleze edlulisa amazwi akho uthi na intuba. Khipha lelo dama emlomeni wakho. Pi udoti. Udoti lelo dama. Lidlala ngawo limuncisa into engekho. Nalithembele ngoJesu. uJesu uthi uzani kimi nenilambile nomileyo. Mina ngiyakunipha ukudla. Mina ngiyawunisuthisa. I'm sure abantu abaningi bake beza ukuthi ngaze azinjabulo engaphakathi mephuma enkonzweni. Azinjabulo deep within mephuma ukodumisa. Mephuma ukushumayela, mephuma ukwenza whatever emsondeza noNkulunkulu uzwa injabulo engaphakathi yazi. So kubalekile ukuthi singabantu sibuyele kuJehova. Because uKristu uyasibiza namhlanje. Uthi uzani kimi mina ngizonikeza ukudla kwangempela. Buyele kuJehova. Wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi khona uzosindiswa. Ubhabhadiswe because udinga ukuzihlambulula zonke izono. Because unazo vele izono sonke sinazo sizihwabula each and every day because we're in the spirit. Kwirem khona yonke into engcolile. Umuntu agcina ungcola kuphela enyameni kodwa ungcola na spiritual ngezinto azilalelayo ngemusic ebhedayo la abantu abenze izinto eziningi kabenzela ukuthi umculo wabo uthengwe kakhulu uthandwe abantu so bahamba ezinyangeni bakhasta ama spells ukuthi whatever music uzoyilalela nawe influence kuwena khona uzothanda lezi zinto zabo so that uzothanda bona kodwa bona banendaba nawe so umuntu uyangcola spiritually ungcola ngazo zonke indlela so sidinga ukuthi sibuyisane noKristu each and every day. Yes wabhabhadiswa siyakwazi lokho wahlengwa but isono uhlezi usikwabula zonke izinsuku udinga uzihlambulula zonke izinsuku udinga usivuma njalo. But awukwazi ukuvuma into ongayazi ngithi. Awukwazi ukuvuma ukuthi yesi ngebile if ungazi ukuthi ukweba kuronke. So uzodinga iBhayibheli incwadi engcwele ukuthi likufundise. Nayi imiyalelo yeshumi Exodus 20. Athi uNkulunkulu ngephi ungabulali, ungaphingi, ungafakaza amanga, ungazikhothameli, ungazikhonzi. Khumbula usuku leSabatha. Thanda uJehova ngokwenhliziyo yakho, khonze yena yedwa ungabi nabanye uNkulunkulu, ungaliphathi ngezigama lakhe, hlonipha uyihlona yonke. So only by understanding yonke imiyalelo kaNkulunkulu that is when we will know and understand and notice ukuthi yazo sukwini
Angizange ngize ngihloniphe, ngivele ngadlula nje umama Nkosi yami ephethe iy'mpahla ngamdlula kanjalo, awuhloniphanga. Noma ethe ngibiza ngavele ngamziba, awuhloniphanga. That is when you will understand and know ukuthi I need to repent. I need to say ngiyaxolisa Nkosi, ngikwenzile ngonile namhlanje, ngiyacela ukuthi ungixolele. Fundeni incwadi yabaseGalatia 5, qala lapha kuvesi 19, izithelo zenyama. Lezi zinto uNkulunkulu athi abenza kunje abasoze bangena embusweni wezulu. Urealize ukuthi yazi ngibe nomona ngabuka into yasibanibani Nkosi ngiyaxolisa. Yazi ngixokozelile sabanga ethekisini sibanga nalo yasisi lwana sibanga indaba yashintsha kanti mina obenephutha mina othatha u2 ngawufaka esikhwameni nganganaka. Ngayitshela ukuthi uyena uthathile kanti uthathwe yimini imbala. Uxolise kuNkulunkulu. Ngize ngagcina sengithakatha Nkosi. Ngithakatha umngane wami ngoba nakhe nesisoka elihle, elibukekayo, elirich kubo. Umfana wakwagcaba. Ngagcina sengithakatha sengenza bonke ubutha nobuwula. Uvuma izono zakho. Ngenzile Nkosi okubi ngonile ngaphambi kobuso bakho. Only by understanding and knowing la wrong khona. Nkosi ngiphuzile futhi bengithe angisathandi. Cela ukuthi ungixolele. Ngibhemile futhi Nkosi. Phinde ngavuma Nkosi lela soka lesi liyangikhipha ngibe kade ngithe ngisalifuni. Ngonile futhi Nkosi ngiyacela ukuthi ngiphe amandla ungiqinise. Ngikwazi ukuthi ngenze kufanelekile ngenze intando yakho Jehova ngibuyele kuwe. Only by knowing where you went wrong, that is only we will know where to correct. Ubike uNkulunkulu konke. uNkulunkulu uzokuhlangula, uzokuthethelela, uzokusindisa. Ngoba ufuna lokho Baba ohlala ekhaya ezulwini. Ufuna ukusiza. But you need to allow the Holy Spirit to come and dwell in you so that he can help you. Because uyena kuphela uzokutshela ukuthi idamu lelo lifakile emlomeni. Ayikho lento leyo yenzayo njengamanje impilo iphila isisidlala ngawo sikwenza isilimo. Khipha lelo damu lilahla phansi. Khona uzodla ukudla kwangempela. Khona uzodla iqiniso. Khona uzodla uJesu. Ngoba ukhanya kwezi khona ezokukhanyisela ukhanyiseleke nawe. Ungathanda ukuhlala ebumnyameni ngenkani. Noma ubone ukuthi ubumnyama because people can see ukuthi basebumnyameni. But babona ngalofifi. Because abantu manje you won't tell even in Texas. Abantu mabe have ama conversation. Athi umuntu hey kudlaliwe ngathi yasenziwe ilibo. Ubobuka nje ukuthi yazi ngeminyaka ukuthi kokwenze ukuthi njengamanje akusenzeke hey kudlala ngathi Nkosi yami seyikhathi zokugcina. Babalise abantu ubone ukuthi bayebona lento kodwa inkinga abazi ukuthi benze njani. Inkinga abazi kumele bayiphulukise kanjani. Inkinga abazi kumele bayisindise kanjani. Actually noma bazi abafuni ukuthi bathathe stand, abafuni ukuthi benze a form of an action ngayo leyo nto leyo. Noma bazi. So it's about time. Bantu bakaNkulunkulu. It's about time. Ukhiphe lelo damu. Lawo manga. So khohliswe kakhulu for many years. Funda Exodus 20. Wazi ukuthi yini engekho right. Khona uzokwazi ukuvuma. Khona uzokwazi ukuba ngcwele. Khona uNkulunkulu uzohlala kuwena. Galatia 5. 2 Timothy chapter 3. Abaduku esibekhathi zokugcina. Ungathi uthi kanti nawe umuntu othanda imali. Umdukisi nawe kwena. Kuzokusiza lokho. Asibuyeleni kuJehova. Uyakubizana namhlanje. Uyakuthanda. That is why sorry, ehleze sebenzisa ama examples azwenza ukuthi abantu ba-understand ngoba uyafisa ukuthi baphulukise, uyafisa ukuthi basindise, bazane naye, benze intando yakhe, basondele kuye. Kusenesikhathi yazi, kusenethuba, usaphila ngoba mawufica ukufa. I don't know. Uzophelela isihokweni. Uzokhala, uzozisola. Kanti uNkulunkulu akakufuni lokho. That is why ufuna ukusiza manje, usaphila. Amukela uJesu njengenkosi nomsindisi, usindise ubhabhadise, uzihlenge uzihlambulule wenze intando kaNkulunkulu. Khona uzobuyisana naye every day. Uzwenza intando yakhe ayithandayo. Umthande ngako konke nakho. Khona naye ezokuthanda ngoba wena uphelele vele kuwe. Ushoda wena ukuthi uphelele. Kasi nje benani. uNkulunkulu oyingcwele noyithandekayo. Anisize kakhulu. Aniphulukise. May this message reach that soul elambele uNkulunkulu. Khona nizokwazi ukuthi kumele nenze njani, nizokwazi ukuthi kumele nizihlenge kanjani, nizokwazi ukuthi kumele nizisindise kanjani. Ngoba isikhathi esincane siyancipha siyaphela emhlabeni. And ekupheleni kwaso singapheli nawe. Sibuze ukuthi uyiphi ingane. Uhamba kuyiphi indlela? Uhamba kule kufeni
noma lekuphileni ubobwa ngabantu because baningi abayekufeni. So ubobwa ukuthi useningini yini. Yabo uma useningini, that is point number 1 ukuthi indlela ohamba yekufeni. But la ebukhoneni kaNkulunkulu baningi ozosuka kubona, umndeni, abangani, konke uzosuka kubona, uzokugxeka konke, uzongakuthandi konke. And uma ususula, that is when uyekuphileni because bancane abangena kuleli sango, bayincosana. Kodwa bangena la ekufeni baningi kakhulu. So it's all up to you. Zikhethele manje, hayi kusasa, hayi ngesonto, manje. Nkosi nje benani nibusise, imhlenge, insize kona konke. Lihle ithemba lo wakwaMzobe yalezo nje ovela uNkulunkulu ukuthi abantu aba-understand ukuthi uNkulunkulu bathanda kangakanani, balangazela kangakanani futhi ufuna kangakanani ukuthi abasize. Ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok, khona Instagram, khona uFacebook. Lihle ithemba wakwaMzobe. Inkosi inibusise. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubulungiswa nobungcwele. Nkosi benani manje ze phakade. Amen.